Ngithatha ithuba ngibingelele. Ngithatha ithuba ngibingelele. Umnqobi lo ukhuluma. Danke Mnqobi. But shuthi umnqobi lo ukhuluma. Nakhona la. Ngisenze like something as like intro nyana ngomnqobi. La kusho ukuthi ngizothatha la ngisamkhumbula khona umnqobi yabo. Shuthi nakhona umnqobi nangelinye ilanga. Shuthi nakhona la kumnqobi nangelinye ilanga umnqobi yabo. So that ngizibuyekela isipini ukuthi kombe nguban. Kombe ngempela ngubani ake ngizibuze. Ngumnqobi mina igama lami kanjalo. Nje olwethu simnqobi. Athapha nomnqobi yami. Yala ngiqamba kanjalo futhi. So nje ngikhulile futhi nami njengezinye izingane yabo. Njengamnawa kanje. Angithi ayibona nje. So nje ngakhula. Ngimncane. Ngingakanyana nami yabo. Ngana bo. Ngiyangaba mncane nami ngiyakhumbula ngisagaqa ngisakhasa. Okay angikhumbuli. Kodwa ngisho ukuthi akekho umuntu ovele yazale sihamba ngifuna ukusho njalo. Maybe mhlawumbe la ngathi ngizikhumbula khona. Ngisikhumbula sengihamba. Ngisagaqa ngenza zonke lezi ezinye izidaba ngizikhumbula hlaba. La ngizikhumbula sengihamba sengiqala ukuhamba. Weplaza ebekhanjwa pheze. Khona ngimncane ngingaba ngisikhumbula. Maybe ngisikhumbula la sengiqala ngihamba. Abona la sengiqala ngihamba khona sengizibona nami uthekele. Ongathi ngiyahamba. Ngiyasikhumbula lapha. Into engikhumbula ngale childhood ngimncane. Mfethu mina ngikhule ngilentwana ehamba awufethu. Yabo nje futhi abantu abakhulu ngalezi zikhathi zami nami ngalezi zikhathi zethu. Bangakutshena futhi mina bengithi uphuma esikoleni futhi kwesinye isikhathi uphume ngihamba. Phume ngiyazula. Khule ngilentwana ezulayo mfethu mina. Nangasele intwana ehlala endlini mfethu. Not ukuthi ngi-offend umuntu ohlala endlini. Khuluma ngama ukuthi angikhulanga intwana ehlala endlini ngiphume. Should like being hamba like mengithi bengihamba. Ngisho bengibuya esikoleni ngisamncane. Hambe ngizule yabo. Khule nje ngilomntana mfethu ohambayo yabo. Khumule uniform. Hamba. Kwesinye isikhathi ngihamba nangayo uniform yabo. Hayi mina lo mfethu. Ngithi ngikhule ngilentwana ehambayo nje futhi ezulayo. Ukuthi kunethe. Izulile. Intwana izula kunethe. Kodwa futhi angikho lapha. Bengizichaza mina, ngichaza mina kahle like nje ngisamncane ngingakanyana nje. Khule like endaweni abayibiza ngokuthi ise-Avoca Hills yabo. La ndawo ngimncane futhi yabo. Kodwa lokho ukukhula kwami ngicela ukuchaza ngelinye ilanga. So like ngikhule Avoca kwaya nala sengisuka khona from Avoca Hills. Sengiyohlala eMthwaluma yabo. But ngicela ukuyenza istory sangolunye usuku lo uyichaza ukuthi from indawo ngihlale kuzona ngikhule kuzona. Bengizichaza mina, ngichaza mina kahle la. Shuthi ngihluphile futhi. But not ukuhlupha ukuthi mhlawumbe ngihlupha abantu. Bengihlupha nje lokho ukungana bo. Hayi ingane ngahluphi futhi sonke sihluphile futhi ngiyazi nawe uhluphile. Wonke umuntu sihluphile futhi hayi sonke sibe ingane bafise ekugcineni kosuku usahlupha. Ngikhulile wona. Shuthi nakhona futhi. Ngichaza futhi. Awuma ngifika mhlawumbe kade ngimncane ngivakasha kanje.
mhlawumbe ngiphuma esikoleni ngivakashela abangani bekudlalwa kamngane bengigcwala yabo la ngihamba khona nje futhi uthando bengilireceive yabo ngilibona futhi uthando ngiyathandeka lawo ngiyathandwa la ngihlupha ngihlapheni ukujwayelekile ukungani angangizwi isho into engikhule ngizikhumbula but no bengidlala ngi-active namanje wena ngibamba ngi-active khule ngumntana onempilo zawa bese khule nginempilo nothi ukuthi manje angisenayo impilo ngiyayibona base ngisho ukuthi lethe engiyibonayo ngivele ngivule ngiyona nginempilo kahle mina mase ungihlaziya kahle ngile ngane energy bese ungayazi ukuthi energy ngaka kodwa bafethu ngakhula nje ngiyasikhumbula ukuthi ngisafunda nami ngikhumbula nje because kahle abantu abanye khona abangayazi khona abantu abangazi imthwalume abangangazi avoka hills kunabangazi avoka abangangazi imthwalume ngakhula futhi ngiyisosha futhi ngakhula bethu lakhulu isosha kwafika la ukuthi because kahle into engifisa ukuyichaza namhlanje ngami like nje ngokukhula kwami ngizikhumbula le indawo engala ethi se-Avoca Hills sibayibili se-Avoca Hills lo ndawo la ngikhule khona ngifunda esikoleni lapho ekuthiwa se-Korovoka Primary ngifunde khona I think ngade uma grade 7 esesikole se-Korovoka sengibuya sengizofunda Oldbridge bayangazi futhi nakhona ngifunda khona abangazi Oldbridge futhi ngakhula futhi ngilo ntwana esikhathini nje ngimncane cause into abiyenzeka awu manje ngizibona ngenza acting ngenza music izinto engathi ngispecialize kuzo manje like kule age ngikuyona manje engizenzayo nje but ngiyibuka manje ukuthi okay singayenza manje but ngiyayibuza sengikhulile ukuthi why ngiyenza manje le phinde futhi anti phinde ifikele nalapho ukuthi lento oyenzanga manje bese yazi mase ngireveza memory yami I remember but go Korovoka performa lapha assembly yabo ngikhumbula nje wafithe ngiperformana khona sekuthiwa usandile ngingama mention ama names abantu esengigudle nabo but lapha sasenza ngobungane nje ukuthi yabo kubona manje something unganako ngobungane kanje yabo should let umuntu realize since sekhula kanje ukuthi lento futhi bengiyenza ukuthi benginganako ukuthi ngiyayenza ngiperform njengoba ngisho range esikoleni manginezinto ngiyaperform ngi-entertain abantu even ekhaya bayazi futhi kodwa ngichaza kakhulu ngifisa mina ukuchaza abantu mina ngikwazi ukuyichaza ngisho into engiyikhumbulayo nje ngami nanokuthi angifisi phela ukukhohlwa ngami nami ngiyazikhumbula kodwa I think abantu abangangichaza kahle mina kunami banasekhaya entertain emndenini because yazi umndeni mkhulu khona isathi labo mama labo baba nje umndeni but la ngifika khona seshawo entertain anginayo futhi should let umuntu realize since sekhula kanje ukuthi futhi lento futhi bengiyenza ukuthi benginganako ukuthi ngiyayenza because isho ngami abantu babuka sawona futhi indaba ungabi into ukuthi asingababuka labantu futhi ngababuka abantu badahlahla ngikho lapho sifisa uyala futhi ngiperformile kusi ngisho if you're not great mina something I remember ngomunye unyaka uPrince nje lapha esikoleni there was a play esasiyenza as in iclass nabafowethu ngisabakhumbula nozakwethu udadewethu siperform eclassini kwacaca ukuthi le play inswempu first thathu umnesi angeke nena ingane
because sasama-group nje sibaningi sithola ama-marks. Play ethi kwayona ephasayo ngo-3 nje kune-play nje sayiqala eklasini kwakuthi play fethu ngendlela esiyenza ngakhona kahle ngakhona kwakuyinto yama-marks ezindakho ama-marks kanje. No kwabonakala ukuthi no wathi umiss le play asiyithathe siyise assembly kade kuyinto nje kade yenziwe eklasini. Kwabonakala ukuthi no ngeke le play ifunakala ibonwe isikole sonke mfethu. Lapho ngiyakhumbula-ke futhi ngiyakhumbula futhi ngaleza yikhasa athi miss no le play ithatheni niyise assembly. Hayi sayithatha iplay sayise assembly. Masifike assembly futhi sa-blow up izinto lapha. Angifuni uzenza i-study ngokuthi engazi ukuthi ngisi-blow up izinto. Abantu ngifisa basho kanjalo but nami phela ngiyakhumbula sa-blow up basithanda abantu bebesincane masiperforma. I remember kule play I was wearing ama-earrings kangumama nje ukuthi ngowe-scripts ngokwe-play ngokwe-character ngangiyidlala ngifaka iphinifa ngifaka amacici rouge but manje lento ngangayinayo ngangiyenza ku-entertain abantu bafesi uhleli ngakuthanda okay so nje umuntu beperforma but even if esazi umuntu ukhona eperforma ngampela bekunestory ebengingasixoxa bekunoku-entertaining ebengizokwenza same cringe sethi umuntu ungongweyingane ayaxoxa yabona ngathi ngikhule ngulo muntu ufane futhi ukumnandi ukuthi mangikhona ikhampani like ngokuremember imemory yami I make great company nje ukuthi kumnandi bathi mawunami because hlekisa ngizokwenza zonke lezi zinto ngibhedele but angeke ngaba kude ukuzichazeni ngaleyo ndlela because I think ukuchaza kamanje ukuthi ngingayilahli imemory yami ukuthi ngikhule ngumntwana onjani because ngiyasikhumbula phela ngikhula khona something uyenza unganaki futhi unaka wayele sukhulile uthi hayi mfethu sengenzile ukuthi ngenza. But I was always an entertainer even naka music side. Remember nje sasiyigroup basaza abasibonile siyigroup we group of 3 but it so nje futhi into ebengizenza umculo nabo sicula sirecorda khona abafesi nje siqale nabo la uthi siyo-record i-studio manje even aside from a studio futhi kunezinto umuntu akhule ezenza nje serious bafethi mase ngikhuluma iqiniso awu lezi zinto umuntu sikhiphe awu manje because ngiyakhula sengiya ngokuzikhumbula ukuthi no lento bengiyenza mfethu ngafika i-family member endala kunami izofika ikutshela ukuthi lento ubenza even esamncane lawo ngithi story eside short cutting a long story short siculile sa-record abantu bakuthanda music. Thank you for the love people enisikhombise lona throughout ijeni nje umuntu ukuthi yabo nase ezinye izinto umuntu urealize lethi uthi yabo futhi lento kusho ukuthi kade ngangiyenza but I guess because sengikhulile sofika la sengiqala ukuyithatha notice. I'm starting to take this serious because I think yona into engithi mangiyenza kwezinto esengizenzile engibonayo ukuthi hayi ngiyayithanda. First of all before izi appreciate abantu mina kuqala ngiyayithanda mina futhi babo that's why ngiyenza yabo befethu she futhi ngakhula kamnandi futhi ngidlale nebhola wafuthi futhi usawo khule ngonomntana futhi wenza izinto ngidlalile ibhola futhi bayangazi bafethu bengigijima nawo enkundleni yabo kuyikonani ukuthi ibhola ngidlale ngiqhubeka kakhulu nalo but ngikhule ngidlala ibhola nje futhi nalo bengibona ukuthi afethu
ngiyazama ukudlala bengikhulu. I think abantu asebengakhuluma kahle ngami. Mina ngizohighlight nje izinto engikhule ngizenza. Mina ngumnqobi. Nebhola ngidlalile. Futhi kuningi ngami ukuthi into engiyinotisayo if ngenza something. Ngiyayicommit ukuthi ngiba serious futhi. Because then even nokudrawisha. Nokwenza izinto ngezandla futhi. Ngingasho ukuthi ngiyazama. Futhi kuningi ngami okunye ngibuye ngishare ngolunye usuku. Mhlawumbe mengisuke ngenza amavidiyo kanje. Ngisuke ngenzela just ukuzikhumbuza ukuthi nguban. Kuningi ngami okunye ngithatha ukuthola ngendlela. Lokhu ongiphawu nje ngendlela lo. Sayikhumbula. Ngqobi futhi ngqobi. But guys, the reason why ngenza lama video ngenzela ukuthi ngingazikhohlwa. Ikusasa ngilazi ngiphatheni kodwa ngifisa ukuzikhohlwa nangelilodwa ilanga. Uma kuthiwa ngibe umuntu onjani kusasa, at least izolo lami alibatsheni abantu ukuthi ngike ngajabulisa 1 or 2. Ngike nga-inspire person 1 or 2. I've changed a life. One, because then you show me, no matter how abantu esengenza impact kubona bangabi. If I want, noma yi-2, beyitholile, bengifila, beyithola le message engisuke ngiyideliver. Then Father God, I think my purpose, I have made it. Yeah, I believe yami nami leyo phawu nje ngendlela lo. Sayikhumbula. Ngqobi futhi ngqobi. Kuningi ngami okunye njengoba ngisho nokuthola as the time goes. Mhlawumbe makhona abanye abantu abaqhubeka bengenza ama-interview. Okanye abangenza ama-interview nje. Unomuntu uthanda ukubuza something ngami. If I'm willing to share, ngiyazi leyo nto. Nawe sengiyaphetha manje sesinye semaphethelweni. Ngoba mina ngithi kungcono ukhulume ngami kanje usho something ngami. I prefer umuntu okhuluma ngami ngento ayizwishiwe yimina rather than azozakhela yona nje engekho. Noma kuthiwa yinhle kodwa meyingekho futhi kusizaphi waziwe kahle ngumuntu eshinto engekho ngawo. So I prefer ukuthi uma uthanda ukukhuluma ngami usho something wayizwe iphuma la kumnqobi futhi akumi. Yeah. Nguban ngiyabongisuka futhi. Yeah, shoot nakhona lamavidiyo kanje. Ayosiza mina ngokuthini ukuthi yabo mekwenzeka ngikhohle. Ngelinye ilanga ukuthi uba umnqobi. Nakhe shoot lamavidiyo kanje wona abese ngisiza ukuthi hayi. Ake wayichaza usakwazi ukuzikhumbula. Shoot ngibe umnqobi kanjalo. Nje ngaba umnqobi ngakhulu. Ya nakhona kuyinhloso lakho ukuthi ngenze ivideo kanje. So that ngizibuyelelisa kumina ukuthi kombe nguban. Kombe ngempela nguban.